Ayo, it's your girl, Mandisa the vocalist, and you're watching Speaker Nawe with Ted the DJ. Ciao. Show Buffett, it's your boy Killer Soul. You are watching Speaker Nawe. Lenti say, Delaware. Yeah, live. Wasazivona nge-chorus nje Mandisa. Noma 16 nje ngathi uyayifila le ngoma le. Hayi, yazwakala. Alosayehlisa. Sure guys, welcome to another episode. Speaker Nawe namhlanje siphethe uMandisa vocalist, producer ngapha. Bambiza Proyex, hood boy Proyex. Njani guys, welcome to the show. Kade nginifuna la kade sizama ukurecorda isikhathi sashaya. Ziningi ezishaya nje nale interview izoba mfishane kodwa siqale ngawe Mandisa. Uqale nini vele kuba serious nje ukuthi urecorda ingoma ungena istudio? Ngale Last year bekuba nonyaka 2017. Oh, 2 years ago. Usayikhumbula ingoma aqala ngayo mhlawumbe? Yeah, ngoma aqala ngayo ngikhumbula. Bekhumbula ithini igama layo? Ithini? Yabona ukurecorda. Kade ngaqala kodwa ukurecorda into serious ngale last year. Okay, asitiki lokhu serious last year. Ithini ingoma yakho oqala serious? You never said never and that's a sign glinde. Sepeni nyanga nethu. Oh, ngathi ngangayizwa. Sizo ku Proyex. Ziningi ingoma osuproduceile. Qale nini le Shandisi le ukuthi uyilandele ngempela hip hop ngoba ngathi uyayiphila impela. So nje music ngaqala 2015. Yeah. Ngoba 2014 nje sasesilana. Kodwa nje uqala ngaqala ngaproducer ngo-2015. So Proyex umrapper noma producer noma kokubili? Yenza Kokubili. Ikuphi umrap? Awusomrap. Melodic rapper. Melodic. Yeah. Stuff is melodic. So ikuphi mawuthe ubalance so between hip hop ne ukurapper no producer ikuphi mhlambe uthi usticke kona kakhulu noma ikona ukuthanda kakhulu? Ngithanda kakhulu cha cool. Okay, so Proyex artist kahle hayi producer. Kokubili balance. Okay, ayazwakala ke. Manje umthole nini uMandisa lo ngoba phela uyasho ukuthi usanda uqala yena mhlambe amuzwa kiphi ingoma mhlambe ufuna ukusebenza naye noma wezwa ngabantu yamazi. Sengisho nje ku music nje unhlangane kanjani? Bona ama-shows. Bafika ke yabona babe igroup yabo becula sihlangana lapho nje yabo ngamazi ukuthi yakwazi ukucula yabo. Sure. Baya ke izinto nje yabo. Zalosiya nje. Khona sobonthano ngashaya ingoma. Manje kulezi ngoma nje sinishayele noba u2 yipi nje mhlawumbe elingathi uthi no sebengo ngathi iyaphuma nje phela iyagqama kunazo zonke manje sinengoma eningi erecorded noba u2. One song nje. Siqale ngawe Mandisa yipi wena nje ubona ukuthi i-best song esengena e-record no Proyex? Mina ayibona ihamba juba. Hamba juba. Yeah, hamba juba. Proyex yipi wena yakho ngoba mhlawumbe ayifani? Mina eyami ngoma zakhe. Yeah, senishaye nobabili nje usho ukuthi no. No mhlawumbe ubona ngathi abantu yona baya receive kahle kunezinye. Sho ngathiwa kusese i-personal favorite yakho wena ubona ukuthi hayi ngathi ya receive kakhulu. Confusions EP. Dreaming. Okay. I mean ngisazwe ngathi ngo nami yami le ifaka umoya sekizwe ngathi
ngathi iyagqama kakhulu hayithi yona engithanda but lo ngizithawa Ngisifaka umoya. ya ngayibona ngathi iyaperforma so i-EP i-Believe in Me kade kuthiwa ayilindiwe from unyaka wonke lesiwa nje Mandisa wakhipha EP ngo-October wona October le EP inengoma engaki ifeaturing shobani iza ngayiphi date 80 abantu engibafeaturing ngekwazi ukubasho abanye ngoba Oh, yeah. Diamond Hustler Inc. Breathe in and out, yeah. Baumoya.